Right, sihloshe uFethu Rosesburena eshashaza ngothola sifazane lona okusabela le video yakhe esho labana ukuthi ungizwe kukhona umlisa olaphayana ozomdubula wamkhomba futhi lo mlisa ukuthi nanga umlisa ofuna uzodubula ungizwe lo sifazane usenza ivideo zingane zakwethu esho nokusho lo sifazane ukuthi kuyapholisa kakhulu lento ayenza wayenza icontent lo wabhudi lona ka umsulu kusho lwesifazane. So abantu abaningi ezinto ukuthi basale beconfusekile enkundleni zokuxhumana bayabuza ukuthi ngabe mhlawumbe usajisiwe sisi noma vele usiyabona ukuthi vele ukamba amanga cause naye lwamlisa ulchazele le video engishirela ngezansi futhi namanje nizozwela lo seseshintsha istory. Is it oh no I was just doing a content. So but it's people abantu bas they are still confused. Is it because it's so sajisiwe? Or is it because you really came into your senses with, oh no, that's ngayi billions ithunze someone. So siganza ukuthi uma ukuthi ngempela usesewenza icontent siswa abantu lento ezikanjena zibulalisa abantu lezi ezikanjena zibophisa abantu. Bongaphinde uyenze into kanjani. Uyangizwa? Sanibonani guys, minjani? Ngisathanda ukuxoxa something ukuthi ivideo le endayo ngisestage nobhuti ungizwe yonke lento elaphayana akulona iqiniso kube nje icontent ngiyaxolisa kakhulu and ubhuti lo bengimsola noma mhlawumbe bengibeke icala akenzanga lutho akazi lutho futhi akenzanga lutho ngiyaxolisa kakhulu ngizama ngakho konke kusemandleni